Lezi ndaba zehora lesikhombisa sikwethulela zona bukhoma ekomkhulu le-SABC i-Auckland Park eGoli naze nohlonze kusihlwa nje. Apparently at about 7 that have been rescued, and then it's alleged that about 3 or 4 who are still stuck underneath. Abezimo ephuthumayo bayaqhubeka nokuzama ukuhlenga abantu abavaleleke ngesikhathi kubhidlika isakhiwo sethempeli elinezitezi ezine eRedcliffe eThekwini, uyedwa okusaqinisekiswe ukuthi ushonile. Since the start of the festive season on the 1st of December, we have recorded 213 fatal crashes. Ungqongqoshe wezokuthutha uBarbara Chris uhole uhlelo lwevimba mgwaqo emgwaqweni othela wayeka u-N1 njengoba isiqalile imikhankaso ezoqinisekisa ukulandelwa kwemithetho yomgwaqo ngamaholide asehlobo. The application to have the 6 questions of law is dismissed. I hand down the judgment. Inkantolo ephakeme yaseGqeberha esifundazweni Eastern Cape isichithile isicelo sombuso sokufuna ukudlulisa isinqumo esathola umfundisi waseNigeria uTimothy Omotoso nababili ayisolwa nabo bengenacala. Nabebhonga mpisi likandaba nelawo malandela elibhonga lingavulanga umlomo kodwa walaziwa ngezinye igodlo kwagijima inkantolo nabameli libombene lomkhothi ihora nazi indaba. Ungqongqoshe wezokuthutha uBarbara Chris uthi sekube neingozi engama-213 kwashona nabantu kusukela mhla lulunye kwephezulu. Uthi lezi ngozi iholele kuphangalaleni kwabantu abacele ama-250 nokuyisibalo sehle ngamaphesenti angama-30 uma kuqhathaniswa nesikhathi esifanayo ngonyaka owedlule. Umnyango wezokuthutha kuzwelonke uqinisekise abagibeli ukuthi usukulungele ukubhekana nokwanda komthamo wezimoto emigwaqeni ngalamaholide asehlobo. Ungqongqoshe walomnyango uBarbara Chris uthi bazimisele kakhulu ngokuthi kwehle isibalo sabaphangalala ezingozini zomgwaqo. Since the start of the festive season on the 1st of December, we have recorded 213 fatal crashes, resulting in 249 fatalities. Now, this does represent a decrease of 30% over the same period last year. And it's only in Mpumalanga where we have seen an increase in fatalities and crashes. In every other province there has been a decrease. Kusenjalo izinhlangano zamatekisi nazo zithi sezimi ngomumo ukuthutha abagibeli. We call upon our drivers who are the faces of the industry to say, behave yourself, respect yourself so that you can respect other road users. At the end of the day, everybody is free. We don't want any casualties this festive season. We say let the people arrive alive. Lo mkhankaso kulindeleke ukuthi uqhubeke kuze kube mhla zi-14 kuMasingana ngonyaka ozayo. Kusenjalo mbukeli iphindela kaNgqongqoshe wezokuthutha umkhuleko ohlengwa kanye noza kwabo namhlanje bahambela umgwaqo othela wayeka u-N3 njengohlelo lokuqinisekisa zokuphepha ngalesikhathi samaholide asehlobo. Uhlengwa uthi kusukela namhlanje kuzojutshwa amaphoyisa omgwaqo kuzona zonke izifundazwe ukuze aqhubeke nohlelo lwezivimba mgwaqo. Esiwenzayo ke ukuthi kusuka namhlanje mhla ka-12 ama-National Traffic Police awu-800 azotshalwa eNingizimu Afrika yonke ukuqinisekisa ukuthi beseka imizamo yomasipala nezifundazwe ukuze wonke umuntu aphephe. Ingxenye ke yento ezenza ukuthi sibe lapha ke kwi-N3 eMoyo River namhlanje ukuthi umzila lo nomthamo omkhulu wama-truck. Uphinde wadlulisa umyalelo oqinile kubashayeli ngokuthi bashayele ngocophelela baphinde bagweme ukuhabula amponjwana nabahamba ngezinyawo akabashiyanga ngaphandle. Konke lenza ngoba sinento ukuthi kufanele baphephe. Engingagcina ngakho ke ukuthi bese kuphela kubakhona kufanele kwenziwe umshayeli nomsebenzisi wemoto. Ngakho ke abantu abangaphuzi beshayele nokuhamba ngenyawo emgwaqeni kakhulukazi ukwela lapha ebusuku njalo ukubeka engcupheni imoto zibe sesimweni. Abomnyango wezokuthutha bathi banethemba lokuthi izinga lezi ngozi lizokwehla kulamaholide asehlobo akulonyaka.
Ophiko olubhekela imingcele kuleli BMA lubamba bokufika abayishumi abadabuke eEthiopia nabayishumi nesithupha abadabuke eBangladesh abebezama ukungena kuleli ngokungemthetho esikhumulweni seindiza iOR Tambo International. Still ongoing now to look at whether there was consent in them traveling in the country. We have 5 males that were in the first group of the Ethiopians, and we have 9 females. So, and in terms of investigations, we are now determining what was happening. But in the meantime, we need to process them, take their fingerprints, and ensure that once everything is concluded, they must be sent back to the place of origin. And you must know that the airline that brought them here, which is Ethiopian Airline, is responsible for transporting them back. But we are not only allowing that, we are fining that airline 15,000 per traveler. This is together with the Bangladeshis, the 16 Bangladeshis that arrived here with fraudulent visas. So they will all be deported once all the processes have been concluded. Enkantolo ephakeme seGqeberha esifundazweni eEastern Cape isichithile isicelo se-NPA sokwedlulisa isinqumo sokukhipha phambili umfundisi odabuke eNigeria uTimothy Omotoso. Omotoso kanye naye esolwa nabo uLusanda Sulani noZukiswa Sitho bakhishwa phambili emacaleni okudlwengulayo nokushushumbisa abantu. The judgment in the case of the state versus Omotoso and 2 others. I'm just going to read the order. The application to have the 6 questions of law is dismissed. I hand down the judgment. Copies of the order can be, of the judgment together with the order can be sought. Parties will be given copies. Okay. Court adjourns then. Right, good. Enkantolo ebhekela ukusebenza kwezikhumulo zeindiza i-Airport Company South Africa ithi konke sekumngomumo ukwamukela ukwanda komthamo wabantu kulesikhathi samaholide okuphela konyaka. Isikhulu esiphezulu se-AXA uMpumi Mpofu uqinisekise ukuthi izikhumulo zezindiza zizosebenza ngaphandle kokuthi kube khona ukuphazamiseka kwezinhlelo zokusebenza kanye nezokuphepha. The period we were planning initially even for G20 but also for just the peak season, ATNS has indicated quite clearly that they are almost at the tail end of resolving all of their challenges. Particularly the issue of outstanding procedures has seen that really almost covered altogether. Maqondana nesimo samabhuku enkampani uMpofu uthi sebekwazile ukubuyisa uzinzo lwezimali. Aeronautical revenue, we missed that target by achieving 4.061 billion as opposed to the target of 4.122 billion that we had set for ourselves. And that shortfall in aeronautical is directly related to some of the disruptions we had on the international side. Largely, we had also some challenges from ATNS that resulted in cancellation of flights. Odabeni lokuqondiswa kwezigwegwe kwezikhulu ezimbili uMpofu uthi uphenyo seliphothuliwe. Bukela Tshixo eitolo nganima wesibuya sizokuphathela udaba oluthi. Kwaba lusizi lomunye umntwana nje walimala ngoba yamthola asachamuka cathi imvula lencane walishayeka ngesangcotho walimala. Inhlangano engenza inzuzo iGift of the Givers ihlinzeke ngosizo kubantu abakhahlanyezwa imvula enamandla icekele phansi izindlu nenqalasizinda emqoka kumasipala iNkomazi eMpumalanga kushona abantu abahlanu ngenxa yemvula. Asikubingela sikwamukele imbukelo uMosana kungena udabini oluphambili besibike ukuthi abezimo eziphuthumayo bayaqhubeka nokuzama ukuhlenga abantu abavaleleke ngesikhathi kubhidlika isakhiwo sethempeli elinezitezi ezine eRedcliffe eThekwini uyedwa okusaqinisekiswe ukuthi ushonile. Asikhumbuze ke mbukelo ukuthi lezi ndaba ziyatholakala ku-YouTube na ku-SABC Plus wena okumele ukwenze ngena kuzo uyicinga amagama athi SABC izindaba na kanjani uma nje ngiqeda ukuyisakaza oza ukuthi bazobe sebekufakela zona uzoyithola ngomnjalo bazo.
Kushone abantu abahlanu ngesikhathi kuhlasela imvula enamandla endaweni ezakhela uMasipala iNkomazi esifundazweni eMpumalanga. Ngokusho kweyikhulu abathathu bakhukhulwa amanzi ngesikhathi bezama ukwela ibloho kwathi ababili bashaywa umphezulu. Inhlangano engenza inzuzo iGift of the Givers sinikele ngejumbana zokudla emndenini ekhahlamezekile. Imvula ishiya omkhulu umonakalo ezigodini ezibalela eshumini eNkomazi njengoba kuphephuke neminye imizi ngenxa yomoya obunamandla. uMasipala waseNkomazi usunxuse izakhamuzi kuba zihlale ziqaphile ngalesi sikhathi. Sadly, we lost about 5 people, 3 drowned, 2 were electrocuted. We send a strong message to our communities to ensure that they don't cross over flooded bridges, and they must also ensure that their children do not play in dams, because every year we experience people who have drowned. This is not what we definitely want to hear during this time of the year. Izakhamuzi zithi iningi lezindlu ezicekeleke phansi kubangelwe imvula enamandla. Imvula imoshile kakhulu eBosfontein ekhala ngihlala khona kuphaphe emathayela ibulele emafastera. Bekumadima nje vele kakhulu singakhona ukuthi sitawenda njani. Beyisabisa kakhulu vele. Siconnectile nabomakhelwane lebangakahanjelwa sakhona kubeka tindo tethu emagaraji abo kona siphephukelwe indlo kakhulu. Kwaba lusizi lomunye umntwana nje walimala ngoba yamthola asachamuka cathi imvula lencane walishayeka ngesangcotho walimala sabe sesiyakhona kumbida mara ushayekele emtimba awube right. Inhlangano engenza inzuzo iGift of the Givers izibophezele ngokuqhubeka ngokuhlinzeka izakhamuzi ngosizo oludingekayo njengoba zisaqhubeka izinze kule ndawo. People lost their food, and then the second team was busy loading in Joburg. Today they are here. They brought food parcels, hygiene packs, cleaning materials, coffees and noodles for the victims. uMasipala ke iNkomazi usahlolisisa wonke umonakalo owenzekile. Uphiko olushushiswa amacala omphakathi NPA lusola ngokuhluleka ukuthatha inyathelo ezifanele ngesikhathi ofakazi bebalula abashushisa benza ukuphambene nengalo yomthetho kanye nensolo zokubulala ngokunemthetho ezenziwa ngamalungu uphiko lwamaphoyisa aseKhethomena. Kate Ngqokayithobi ubegxile kakhulu odabeni lokubulawa kukaKwazi Ndlovu ngo-2010 owabulawa ngo-warrant officer Gonase Grandfather Yachi wayesophikweni lamaphoyisa aseKhethomena. U-Advocate Shamila Batohi uzibophezele ngokuthi uzophinda alibhekisise lolu daba. On the basis of what has emerged today, I will have to look into this matter further. There seems to be something that was not right. Yes. Now, this is part and parcel of the problem. You know, you've brought in a senior director of public prosecutions of extensive experience who went through these dockets, came to the conclusion that at least in the Kwazi Ndlovu case, there should have been a prosecution. Having gone through these dockets, and you've said there was no evidence, there was no evidence, there was no evidence. Lesicaba siphinde sezwe ngofakazi swayiphoyisa Arrest Danikas owazibonela ngawakhe ngokuhlukumeza kanye nokubulawa athi kwakuqhutshwa uphiko lamaphoyisa aseKhethomena waphinde wathumela nomfanekiso oqoshiwe lapho umsolwa ayidutshula kuna ngesikhathi ezikhalela kuMajor General Boysen ukuthi amtholele usizo lwezempilo. Major General Boysen knows full well why Mr. Danikas fled the country. It is because he was scared of a possibility of murder by the Khethomena unit. Is that correct? I have no idea. You should ask that of Major General Boysen. Isihlalo wesicaba eJudge uBess Nkabinde nethimba lakhe kulindelwe ukuthi banqume odabeni lesicelo seNPA efuna kubukezwe eminye imbandela lesithangami. Mbokelo dabeni oluthinta ukubhidlika kwethempeli eThekwini esifundazweni eKwaZulu-Natal. Intatheli endaba ze-SABC uMakhanya ukhuluma nemeya yaseThekwini uCyril Xaba ke simxoshe bukhoma. South Africa is a foreigner, and but is in the country without the necessary documentation, and then that becomes an issue on its own for investigation. Have you received a report or a brief, Mayor, in terms of the people that are still entrapped? We received indication that someone had called from beneath the rubble a couple of hours ago. It is 7:15 now. The building collapsed around 12. So when was the last time the people that are entrapped actually communicated with these search and rescue teams? Well, the information is that there is one confirmed deceased, but there is another one who was still communicating. But judging by the time he last communicated with people above the ground,
and they suspect that it might have, collapsed, or they maybe something might actually be preventing him to further communicate. I don't know what that is, but the investigation that they are doing now will then reveal what is the latest on those entrapped. Yes, indeed, I must confirm there are still people entrapped, but we don't know the number now, but we can confirm one deceased. But of course, as soon as they get right to the bottom of the problem, they will then give us the statistics as to how many they still found alive. I'm using the term at least one advisedly, because I don't know how many there are. There may be more than one. And so if you look at the time now it has taken for us to reach out to them, you can see that it's becoming a desperate situation. That's all I can say. Thank you so much. That's the mayor of eThekwini. They're giving us an update in terms of the investigations, or rather the operations that are currently ongoing right behind us, of course, following that unfortunate collapse of the temple here in Verulam. Of course, the confirmation coming through from the mayor is that there is one fatality, and of course they are going to now formally start an investigation to get a sense of whether the structure was illegally built here. The municipality did earlier on issue a statement to say that there are preliminary investigations. Lokho mbukeli intatheli indaba ze-SABC uSimphiwe kwaMakhanya njengoba esho ke ukuthi uSeverulem uqeda ukukhuluma nemeya yaseThekwini ichaza kabanzi ukuthi ke uyedwa umuntu osaqinisekisiwe ukuthi ke ushonile. Uyasho ke uMakhanya ngoba ekhuluma isingisi ukuthi cha basazoqhubeka ke nophenyo ke labo ke ababhekele lesakhiwo kuzobonakala ukuthi ngabe imbangela ibe yini. uMakhanya uyaqhubeka uyasho ukuthi ke kusazobhekisiswa futhi nanokuthi ngabe lesi sakhiwe ngendlela nasendaweni engabe ifanele yini. Kodwa ke mbukela ke siqhubeke neindaba zethu. Isikhungo esihlinzeka ngamanzi eGoli Johannesburg Water sithi amaphaphu phansi abantu nabazothinteka uma ngabe lesikhungo sesilungisa inqalasizinda yaso kulenyanga nangomasingana wangunyaka ozayo. Lokho kuza njengoba amanzi ezovalwa ukusuka kusasa kwezinye ingxenye zeGoli kulungiswa inqalazinda yamanzi. Lesikhungo sithi asemnqomumo amathanga amanzi azobehlinzeka izakhamuzi ezithintekayo. iJohannesburg Water ibibambe isangamo bezindaba eLanglaagte namhlanje. Lesikhungo sithi ukulungiswa kwenqalasizinda yamanzi kuzodonsa amahora acele kwangama-60 kanti kuhloswe ukuthi abantu bathola amanzi asezingeni futhi anempilo. Ayaklinwa ukuthi wonke umuntu azokhona ukusebenzisa amanzi akhona ukuthola amanzi ngendlela efanele. So lonto siyenza ukuthi silungise nje ngalesikhathi, hayi ukuthi kumoshekile, ukumaintaina nje ukuze isystem khona ukusebenza ngendlela efanele. Ubale izindawo ezizothinteka uma kulungiswa inqalasizinda yamanzi eGoli. Alexandra Park, Sentin Alex, Midrand Region, i-Plamet System izodila kanye nabo Forest Hill Tower, abo Berea, abo Yeoville kanye nabo Enedale nabo Loli eyokuqala. Le eqala ngomhla ka 13 to 15 zaka December. Le enye ke yayi 19 to 21 yona ke yiyo ezoba inkulunyana nge54 hours izoshaya abo Doornkop, Zondi, Bramfontein, Bramfisher, Shawela ne kanye ne-Meadowlands flare off yile yosibili. Lamalolo wabona lapha semingomumo ukuze akwazi ukuyohlinzeka laba abazobe bevalelwe amanzi kanti Johannesburg Water ithi sekuxhunyaniwe namakhansela nabantu baziswa ngalokhu. Izakhamuzi ezihlala ngasedamini Bronkhorstspruit eMpumalanga ePitoli isusiwe ngenxa yobungozi bokuthi udongo lwedambu lingase libhidlike. Umkhandlu udolobha waseTshwane uthi abezimo eziphuthumayo basiqaphile isimo. Izakhamuzi ezihlala endaweni ngamaplaza eduze kwaseThabo Dam eBronkhorstspruit zikhathazekile ngokuphepha kwazo njengoba amadama amabili eqhumile kanti elinye lingabhidlika noma inini. With a dam wall that is deteriorated and on, like it is now, there's no road to our houses. So we need to make drastically arrangements with farmers around us and owners. Izakhamuzi cela umasipala ukuthi ungenelele. This bridge must be fixed because it was constructed about 1980 and without engineers, without anybody. It was constructed by we farm workers. Abezimo esiphuthumayo bathi basiqaphile isimo.
we need to open a trench for the water to flow to the Bronkhorstspruit, also known as eGungwini. Umkhandlu dolobha uthi siqaphile isimo. Lemhlahlo simo sezulu yalandela emva kwekhefu. Ayeke nabaqamla nkomo bazilahlekile sakufumule kwaSoshangane sibeka lapha bese kuphathele zona namuhla mbukela sikwaziseke ukuthi kusasa indaba ngolumi lesixhosa izoqala ngehora lesishiyagalombili kusihlwa ngenxa yomdlalo webhola phakathi kweOrlando Pirates neCarling All Stars umzukulwana uMazinyane uthi usale kahle.